Ake ngithathelele ithuba ake ngibingelele iqhawe lami uMthandeni u-SK Mfokamanqele. Iqhawe lami elisanda kwenza isiphihli sendumezulu yomcimbi obe impumelelo ngendlela emangazayo. Belekelelana ke nobaba laphana engimhlonipha kakhulu uBabunala, kanye nje nabo bonke nje asebenzisana nabo uMthandeni Mfokamanqele. Sithi nje siyakubingelela qhawe, singomakhanya sifuna ukukukhumbuza amazwi esawakhuluma kuwe laphaya emcimbini wakho iMthandeni Summer Experience. Siyazi ukuthi kungenzeka ukuthi lawo mazwi wawakhohlwa same time ngenxa yokuthi kuningi okwakugcwele ekhanda lakho, kuningi wawubhizi ngako, nangesikhathi-ke nje esatholana ngaso wawusendleleni ubheke esiteji o-MC sebekubiza. So kungenzeka ukuthi ezinye izinto esayikhuluma kuwe singomakhanya mhlampe ayizwakalanga kahle, noma mhlampe zezwakala zabuye zakhohleka. Amazwi ke sawakhuluma kuwe Mthandeni Mfokamanqele athi, siyabonga futhi siyajabula kakhulu ukuthi sesize sahlangana. Ngase ngithi Mthandeni Mfokamanqele, bengingeke ngize la kini entweni yakho uma lungekho uthando enhlizweni yami lomsebenzi wakho kanye nakho konke okuphathelene nawe. Ngaqhubeka-ke kuleyo nkulumo ngathi Mthandeni, ngiyakubongela kakhulu ngakho konke oku-achieve-ayo endimeni kaMaskandi. Ngiyakubongela kakhulu ngakho konke okwenzeka empilweni yakho okuhle. Ngiyakubongela nje kakhulu ngaze ngathi ngikushayela ihlombe. Amazwi ami okugcina enkulumweni engayikhuluma kuwe Mthandeni Mfokamanqele athi, siyabonga-ke nathi espacini sabalandeli bomculo kaMaskandi ukuba nezinsizwa ey'njengawe ey'kwazi ukuyimela into yazo, zikwazi ukwenza izinto zenzeke ukuze thina abalandeli bomculo nabathandi bomculo silo sijabule njalo. Ngathi mina lo mcimbi nje ubona siwuhambele singomakhanya, siwuhambele ngoba ungezinye yezinto noma ungeminye yemisebenzi yakho Mthandeni ozama ukubonakalisa ngawo uthando onalo ngendima yomculo wethu okuwumaskandi. Ngathi ngalawo mazwi Mthandeni mfowethu, siyabonga kakhulu espacini sabathandi bomculo. Ngithi angikukhumbuze-ke Mthandeni lamazwi ngoba kuningi okwenzakalayo, kuningi esikwenzayo singomakhanya endimeni espacini sabalandeli bomculo, kuningi kakhulu esikwenzayo. Kungenzeka inhloso yokuthi senze izinto ngalendlela esenza ngayo sifuna ukudida abantu, kodwa kungayiphutha mengase kudideke nina ekubeni lento le siyenza ngani futhi siyenzela nina. Nina kumelanga nidideke izinto ezizenzayo ngoba lezi zinto ezizenzayo izona ezenza ukuthi uMaskandi uloduse emathenji. Bangadideka bonke abantu, vele sifuna badideke abantu, kodwa nina abaculi maqhawethu ningalinge nidideke. Wena Mthandeni ungadidwa ukuzwa ezinye zezinto engibuye ngiyikhulume kwamanye amavidiyo wami ebese ukhohlwa iqiniso. Iqiniso lithini? Iqiniso ngalidisplaya ngamsukwane ngifika qathatha emcimbini wakho. Kwaba unfortunately-ke kancane ngoba kwaba khona i-inconvenience la khona ngangixhumana neqhawe uMacingwane ngenhloso yokuthi kwakufuneke ngizonyathela emagcekeni akoManqele. Ngagcina nginganyathelanga-ke emagcekeni akoManqele ngenxa yokuthi uMacingwane wenza kwaba impossible ukuthi lokho kwenzeke. Wangatholakala efonini nokuyena muntu owayekade
ezokwenza lolo hlelo lolo ukuthi lenzeke ngokweingxoxo esasikade sixoxile. So kwathi kujika uLokhuze uNgizwe Mchunu angabe ngisamthola ocingweni ngase ngidideka ke ukuthi ngizothi uma ngabe nginikela kwaManqele ngifike ngifice bani ozoba umxhumanisi. Ingakho ke Mthandeni sabe sesificana emcimbini egroundini la khona esabe sesixhawulana khona. Ngiyabonga kakhulu ngibonge nje nazo zonke izinsizwa ezazikusebenzela laphana nezinsizwa nje ezazizokungqunga ezazikufikele laphana zizothamela umcimbi wakho abafowethu laphana obhuti uMavava umfoka Sikhakhane bonke nje abafowethu obaba uLokhuze laphana oNyambose uMthethwa uK wabantu izinsizwa ezayigqishile laphana saxhawulana nazo kwamnandi izinsizwa oPapa G awusuka madoda akeve khuthele njalo uwakithi uPapa G mfowethu siyabonga kakhulu awuvuhlezi ke usiphatha kahle Papa G ngoba nalapha kwaZondi nje emcimbini wenkosi uMelusi Zondo uchancellor wendlunkulu umchancellor wesilo wasiphatha kahle nje Papa G mfethu waba insizwa nje right ehambule nenhlonipho nje Papa G mfethu siyabonga insizwa lapha noge umfoka Ngcobo siyabonga kakhulu umfoka Ngcobo ngathanda nje ihumbleness yakho ungayiphakamisi kwakho mfethu ngathanda futhi iprofessionalism yakho ke mfoka Ngcobo siyabonga kakhulu insizwa zakwethu ukuthi sadibana for the first time insizwa lapha uDengezi awusuka madoda oMasondo nengicabanga ukuthi kwabo yena oqala nje insizwa esadibana nayo laphana ngaphansi kwezinsizwa ikaMthandeni umfoka Manqele siyabonga kakhulu uDengezi mfowethu siyabonga kakhulu welcome mfowethu kamnandi welcome kamnandi wasikhombisa idirection mfowethu ngendlela eyinhlonipho siyabonga nje mfowethu sibonga kakhulu uDengezi qhubeke mfowethu uLodo uhamba naye nje uManqele inhle lento eniyenzayo nenza ukuthi igama likaMthandeni lihlonipheke libe nesithunzi bonke ke nje izinsizwa esahlangana nazo lapha ziningi kakhulu nawo wonke ama media houses asibiza asicela uxolo acela ama interviews maningi kakhulu ngaze ngakhathala more than 10 ngase ngikhathele ngikhumbula ukuthi ngase nginqaba ngibona ukuthi ayi uyabona manje ngikhathela ama interviews Mthandeni mfowethu sikushayela izandla sibonga kakhulu mfowethu iqiniso lonke liphelele lami towards you nomsebenzi wakho liqukethwe ile video le okunye ngingangekubale kule video kodwa kuyiqiniso Mthandeni ukuthi mfowethu wenza kahle endimeni kuhle mfowethu okwenzayo endimeni uyeke nje ukutalabhana amastalabhana mfowethu siqhubela igame kumnandi mfowethu sifuna kuhlekwe kodwa egcineni kosuku Mthandeni mkhulu kakhulu umsebenzi osuwenzela indima yomculo kaMaskandi baningi abaculi mfowethu obathathile wababiza ngamagama wabathinta ngesandla sakho babusiseka abafana baphakama abafana batrend abafana banothiseka abafana mkhulu kakhulu umsebenzi owenza ngeke sibabale ngamagama ngoba le video ingawe Mthandeni kodwa nje baningi abaculi baMaskandi othe mawubathinta bavele baglowa Mthandeni baningi kakhulu angeke siyobabala kodwa ngelinye ilanga ngoba konke okwenzeka endimeni kaMaskandi siyakubheka sikubhekile and sikubheka ngeqiniso thina Mthandeni ingako sihlezi sikuncoma mawenze kahle kuzo zonke izinto nje mawungayibali izinto zakho ama achievement akho nakho konke ukwenza kahle kwakho uzokhumbula ukuthi there is my video emayelana naleyo mpumelelo yakho osuku iachievile ngaloso sikhathi naleyo nto laleso sigameke esihle lokokuhle osuku kwenzile ngaleso sikhathi ihlezi izoba khona ivideo eqhamuka koMakhanya ezoncoma ubuhle bomsebenzi noma ubuhle bento oyenzayo emculweni Mthandeni mhlambe ke ake sibambe lapho le video ngoba ivideo nje bekwe yokubonga neyokukhombisa nje ukuthi uMthandeni kahle kahle singoMakhanya siyamhlonipha siyamazisa futhi
asifuni lutho embi